Mzala ucinga livumelekile lemsebenzini ngicela ukhuluma usheshe. Ngithi mina wemzala uyakhumbula ukuthi ngoJune wawusunginike neuniform kufanele ngizoqala lapha emsebenzini. Oh, ngesikhathi uzuthi wena uya kwiDurban July. Ngathi ngibhizi khona izinto engibhizi ngazo. So uyabona ngabe uzojabula wemzala. Yabo nje kumanje ngiya-ayina yona iuniform ngenzelani? Ngenzela ukuthi kusasa ngivuke nawe sihambe ngiyoqala emsebenzini. Yazi wena ukuthi ubuye ube nesikhathi sokudlala ngempela. Ungangifonela ngoNovember, ungifonelele indaba yento yangoJune. Nakhona lapho mzala wadlala ngami wathi ubhizi, kuyaba sengiyakubona upostile ukwiDurban July. Angithi wena wathi uthe umlungu ngingaqala. Kwasho ukuthi ngangisabambekile. So manje ke sengiready ngiready nje kusasa nje ngivuka nawe. Kambe uhamba ngasikhathi sini? Uvuka nami uyaphi? Kwakumsebenzi wakho ngoJune, sesivalekile-ke isikhala sezafa komunye umuntu. Hayi bomzala ungayenzi leyo nto mzala ukuba uyazi ukuthi ngixakeke kanjani kumanje ngifuna omama bestokphela ngazi bathi basha kwacima khona imali abayifaka kumina ngazi kwenzekani ukuthi nje ngiphethwe nayi ikhanda. Wemzala umthetho wakho umsebenzi ufuna uma unenkinga ngaleso sikhathi. Kahle hle into esikubuyisa manje ingoba nako usufuna imali estokphela. Mzala kusho ukuthi awuthandi ngiphila uyabazi omama baka-L ukuthi ngiyabasaba nawe uyabasaba. Manje mina ngizokwenza njani? Hayi ngeke mzala akusebenzi ke kanjalo emsebenzini. Njengoba nje wena wanqaba umsebenzi, wawunqaba sifakile umuntu manje uyasebenza. Ngoba nakhona mzala uzohola kube kanye, uphinde unyamalale futhi. Mzala ungafaka umuntu esikhaleni sami ngcono unginike iphone number yomlungu wakho ngiyikhulumela umlungu uzo-understand baya-understand abelungu inkinga inina. Inkinga sekuyimina manje mzala. Mzala ngikhathele ukuzamela nina abantu bomndeni umsebenzi. Wena mzala usungihluphe kakhulu. Yakhumbula ngisasebenza nakashukela, wafika wakhotha ushukela lapho waxoshwa. Awu mzala, ngangizokwenza njani? Ngangidonsa amandla, ngangikhotha ushukela ngoba ngisengiphelelwa amandla. Ngiyacela unginike uWhatsApp womlungu wakho ngimfonele. Ngizomfonela umlungu uzo-understand. Umlungu uyazi mengithi mina June, July, family commitment. November starting uzongifakela umsebenzi wami ngiqale. Ngizoxoshwa manje ucinga livumelekile lemsebenzini. Hawu walivala. Hey yabona nje ihlobo, yabona ihlobo. Hey ihlobo. Umzali sengaze ngishawa abantu ekhona esebenza kuloku ngifaka nje emsebenzini. Ngizomthola umuntu omncane nokuthi uyaposta ke nako Facebook bakho ukuthi usebenza bezobona nami sengifika sengigqoke iuniform.